Ake sizifune sizithole Mabhodla TV. Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV. Emagumbini amaneke eSouth Africa, iningizimu, intshonalanga, inyakatho, impumalanga, siyabingelela ingane zakwethu. Namhlanje-ke siyaqhubeka nomfokadumo lwelanga ngokukhanyisela isizwe ngodaba lukaMveliqala kanye noSozwaphi okuyinyanga, ukuthi abantu benza kanjani uma kufanele bacele izinto uma uMveliqala eqala eqhamuka kwi-Northern Hemisphere eza ne-energy entsha. Wakubalula kakhulu-ke umfokadumo lwelanga kwamanye ama-episode ukuthi abantu baqala bebephuma seliyozilahla kunina beyocela zonke izinto abay'fisayo, bese kuthi ekuseni umama noma ugogo avuse zonke iy'ngane ukuthi balindele manje uMveliqala ma eqala ephakama ngapha kwi-Northern Hemisphere, bese-ke esebuya-ke lapho ney'mpendulo ney'thelo kanye nezinto ekade bey'cela. Namhlanje-ke sithi-ke asizocacisa-ke ukuthi njengoba sikulesi sikhathi abantu benza kanjani ukuthi bazi-alayine nemvelo, especially sisenyangeni yobusika lapho uSozwaphi ephelele, eziphelelisile, ehlobile, eyi-full moon. Senza njani ukuthi si-connect-e noma si-alayine nemvelo? Ngokunjalo njengoba sizongena ku-September 23 lapho uMveliqala ezobe e-rise up kwi-Northern Hemisphere eza ne-energy entsha. Yini ekufanele yenziwe abantu ukuze bakwazi ukuyi-alayina nemvelo? Mfokadumo lwelanga, asikubingelele mfowethu kulolu hlelo, ake sifune siy'thole. Siyabingelela baba Mabhodla nabalandeli be-Ake Sizifune Sizithole enyangeni enkulu okuyinyanga kaNtulikazi, okuyinyanga yesidalwa ekuthiwa uSodumo noNomoyi, lapho besuke bemelene nesidalwa esibizwa ngokuthi umbhidlizi. Ngoba sibuye sikhumbule ukuthi le nyanga esikuyo singakulibali lokuthi inyanga yenhlambuluko le esikuye, lapho inkosazana uNomoyi nenkosana uSodumo okuyilapho abasuke bemelene nesidalwa esibi ekuthiwa umbhidlizi, esidestroya zonke izinto, esibanga i-chaos emhlabeni, esidala ukuthi sibe ne-chaos, esimelene nalezi zidalwa ey'mbili zokukhanya zenhlambuluko okuwuSodumo noNomoyi. Siyabonga baba, adlule lapho asize la. Ngake ngakuveza kuma-episode amaningi asadlula ukuthi emandulo ilanga okhokho bethu babecela kulo uma selinze njani, selimuva, selibheke ngale kulamazwe angale kwethu, ngamanye amazwi selishona, ngilibeke kanjalo, kwakucelwa kulo ilanga, then bese kuthi kuseni uma seliphuma laliphuma nazo zonke iy'mpendulo. Ingakho abantu basendulo babeyaye behalalise ngaleso sikhathi. Sikhumbule ukuthi abantu basendulo babehlambulukile, ingakho izinto babekwazi ukuthi bayi-receive ngoba babehlambulukile nasemizimbeni yabo. Ngoba kufanele ngikuveze lokhu, ngikuvezele abantu ukuthi abantu njengoba Mabhodla izinto namhlanje ezinhle bangayi-receive uma becela emvelweni. Isizathu salokho ukuthi abantu baba imizimba yabo ine-poison, ino-shave, inezinto ey'ningi ey'ngavalile, ey'ngalungile, ezivala i-connection, eziphinde zivale ini, ura, umxhumanisi womuntu nelanga. Nayo futhi enye inkinga esibhekene nayo baba Mabhodla kulesi sikhathi samanje ukuthi abantu bakithi kulesi sikhathi samanje abahlambulukile, kanti abantu basendulo babehlambulukile. Ingakho imvelo yayisheshe iba-responde ibezwe. Ingakho noma babekhuluma nayo bekwazi ukuyicontrola imvelo, bekwazi ukukhuluma nayo imvelo ibalalele ngoba babehlambulukile, yayivuleki, babe ne-connection between bona nemvelo, njengoba thina namhlanje singenayo i-connection between thina nemvelo. Ingakho noma sizothi uma sicela kwimvelo kube yizeleze, kanti yini emizimbeni yethu sinoshevu, sino-poison ovale ini, ura.
osemzimbeni kethu okuwumxhumanisi wemvelo nomuntu. Ingakho umuntu ekhanda eney'mbobo ey'bizwa ngama-antennae okuyizo ezixhumana kakhulu nomkhathi. Nalesikhathi sidla uphoyizeni, sidla ushevu, kuyavaleka lezo y'mbobo. Nayo enye inkinga yokuqala esibhekene nayo, abantu basendulo kwakuthi mase lisithela bakhulume nalo, becele, besho konke okuhle ababekufisa. Ingakho lalithi uma seliphuma liphume nezinto enjani esuke kade bey'celile. Kwanda imfuyo emakhaya, kwanda amasimu abe yinala, kube kuningi abantu basendulo ngoba babehlambulukile laba bantu, futhi ungavalekile i-connection bona nemvelo, babexhumene nemvelo kakhulu. Thina into edala ukuthi lokho kungasenzeki ingoba asikhonekthile ngokuphelele nemvelo. Kuney'mbobo ekuthiwa ama-antennae ey'valekile kithi, ezivalwa yilo phoyizeni okithi, ogcina usigulisa, ogcina usilimaza, ogcina ubulala imizimba yethu, egcina isenza sisheshe siguge, sisheshe sihambe emhlabeni, sibe nezifo eziningi. Njengoba kuyinyanga babamabhodla kaJulayi, okuyinyanga yenhlambuluko, ngike ngakuveza-ke nakuma-channel ami ukuthi njengoba le nyanga kaNtulikazi imuni iyabonakala kakhulu. Ubuze umbuzo omuhle impela baba, ngoba nabanye abantu abaningi bangibuzile ukuthi kusuke kuchazana uma kuyi-full moon noma imuni uma iphumile. Imuni-ke baba uMabhodla ingumhlambululo, isuke izokhuculula okunjani okudala, izosusa okudala ukuze kwenze njani, kuqhamuke ini okusha. Ngamanye amazwi ingakho kubalulekile uma kuyi-full moon ucabange izinto ezinhle ngawe, urejethe lonke usizo obhekene nalo, ulususe, ukhohlwe yilo, ulindele ukureceive injani izinto ezinhle oyizoyicabanga ngomqondo wakho noyifisayo ngomqondo wakho. I-full moon kahle kahle baba isuke izokhuculula ukungcola emhlabeni, spiritual. Inkulu baba Mabhodla into noma indima edlalwa usozwaphi imuni, inyanga, uma isiphelele kuyi-full moon isuke izokhuculula imiqondo yethu, izokhuculula konke ukungcola okukithi. Ingakho-ke especially igenge yamaNdiya, ingakho amaNdiya maku-12 o'clock kune-full moon bayaye baphume bayithamele noma u-30 minutes beyibheke. Ingobani? Bayazi ukuthi isuke iklina, ikhuculula zonke izinto ezingalungile kumuntu. Ingakho-ke kubalulekile ukuthi uma uwumuntu ungahlali ugxile emicabangweni enjani engalungile ngaso sonke isikhathi. Kumele ugxile ezintweni ezinhle ngoba sometime usizo siba nalo usizo oludalwe yithi ngemiqondo yethu ngaso sonke isikhathi ukuthi sicabange ini usizi lwethu nezinkinga ezibhekene nayo. Indima kasozwaphi mayisephelele usuke sezokhuculula zonke lezo y'nkinga esibhekene nazo. Thina kusuke sekufanele ukuthi siqale sicabange izinto ezinhle esifisa ukuzenza, sike sikhohlwe usizi lwethu. Ileyo ndima enkulu ezalwa yini usozwaphi inyanga kulesi sikhathi sikaNtulukazi senkosana uSodumo nenkosazana uNomoya. Baba uMabhodla injalo nje impela. Ingakho-ke ezinye iy'nhlanga makuwo-12 o'clock ebusuku bayaye bephume behambe beyothamela usozwaphi. Abanye inyanga bayaye beyibuke mase bekhuluma izinto ezinhle abazifisayo ngoba isuke ilethe okuhle. Baba Mabhodla, soon sizongena kungekudala nje njengoba iy'nyanga zihamba kuzofika isikhathi lapho sisuke siqala unyaka omusha ngokwethu thina bala e-Afrika, okuyinyanga kaMandulo. Inyanga kaMandulo-ke inyanga yenkosazana enkulu, indlovukazi. Siye sithi-ke thina indlovukazi unomphethokazi, abaye bethi eKhemet uNuthi, thina kuleli lakithi sithi umphethikazi. ngoMandulo uSepthemba kuyinyanga yokuqala kuleli lakithi. Baba uMabhodla, kubalulekile ukuthi uma singabantu nokudla kahle, angikusho lokho ngoba inyanga kaMandulo ilapho kusuke khona kuzoqala ukusha nakhona okudala
kusalele emumva. Yingakho-ke sigqugquzela kakhulu ake sizifune sizithole bamabhodla ukuthi-ke abantu bakithi mabayifundise ukudla kahle ngaso sonke isikhathi. Iyona nto esiyigqugquzela kakhulu ukuthi abantu ake bafunde ukudla kahle, ukudla oku-right, okunempilo, bayijwayeze amadumbe obhatata, ukudla okuqhamuka phansi emhlabathini. Ngoba ngalesikhathi sinokudla oqhamuka phansi emhlabathini kuba namandla esiwazuzayo spiritual. Sikhumbule inyanga kaMandulo, inyanga yamagugu, inyanga esiye sikhumbuzane ngazo ukuthi thina singobani, sisukwaphi, sizalwa ngobani. Isikhathi sendlovukazi nomphethokazi uMandulo. So kubalulekile engingagqugquzela nakhulu kubantu ukuthi ukudla kahle uma umuntu kubalulekile. Ukudla oku-health, ukudla okunempilo, ukuze uzokhona uku-charge kahle, uxhumane kahle nelanga ngendlela efanele nanomkhathi libe imbala. Sibonga kakhulu qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda amadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona, siyathokoza. Ake sisifune sizithole Mabhodla TV. Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV.